bosisi. Mananga ma 350 nibe ni gang anything transporting. Sila. Sorry. Look. Na transport man, abantu bafuna transport. Abantu mabafuna transport, spread the message. Awunamali vele. Mfowethu. Angitshela umyeka kunamali. Mtheni kuwe mina ngiyakubulisa. Excellent. Alright. Sanhlareta leswi xavisa mazamba no bola. Ye mali le transport lokumele aba transport. Iya ku. Kun'wana na un'wana loku lava ku thutha. Deliver. Shucks man. Wata ku vona we. Na fridge la la utekile. Yeah, no, akuna problem. So le ndla njani teka nomoro ya wena. Oh yeah, ile. Ayi vulavula matata. Rituals deliver. Wa byela na van'wana. Le matata ni khensi ngopfu Sharp, sharp, le. sharp, sharp, sharp. Transport. Hey! Hey, matota. Uwona muntu. Khona la isilungu. Hey. Hayi man. Ngithenge nombhedo ukhona ngifuna ungilandelele kumalungu. Nini? Manje. Ya. Ya. Oh, sweet. Masana. Ezikubeza ba. Ukhona. Hayi, ngena le ndawo. Ngena motari. Ya. Usawathanda amadayisi. Usawathanda. Ngishofuna urap isithulile uminister nyami one asonthulile. Ukuthi ngama drugs ngizonje. Ubani usho kanjalo? Makhuluma nobabakho. Wena nokuthi. Sometimes unopha. Maphaphi bingelela. Asa umalungu usenza ama drugs nayo kusho kanjani ngokutshintsha Yeah. Unokuthi njani? Yeah. Bingelela uthu. Hello nokuthi. hello malungu Unjani noma mfundisi? Wazothi ingane yami yaphapha wena. Mntana. Ngibona ugcwele imoto la ngaphandle. Ngithi bengitshelile ukuthi khona into ofika kenze uyena lo msebenzi wakhe Nazo. Ikhona inkinga yethu ikhona ushikashika. Ubani noma nokhonto wakho? time lethe lisho No, ninemali nikufumana Hey, bantu abangunayi. ikhona inkinga. Ngiyatshela nasikhona inkinga. Uba ngamnaka mntana monje ngihlukana nalena. Bantu ngiyayiqhenya ngempela. Hayi kumele phambili bantu bami. Ningavumeli imoyeni enikudluze. Usathami yaphila yini abantu abanje. bazokhuluma nami Bengizocheck mntanami ukuthi impumelelo uhamba kanjani. ngokuhamba kahle Nisayibambe. ngokuhamba kahle Phambili bantu ukuthi abanje. busy yaso Ungathi asamali esho papayi nisebenza kamnandi.